uJesu Kristu inkosi bazalwane, uyabusa uSimakade. Hade sanigcina bazalwane, sanithanda Nkosi yami. Hayibo, umnandi ekhaya labafundi. Namhlanje ke bazali ngizonivezela okunye ke okwenzeka ekhaya labafundi. Umama wethu usenzela amabhanisi bazalwane, uJesu Kristu inkosi. Ave kumnandi ekhaya labafundi bazalwane. Hayibo, sophuma ngempela intolo siphele nya. Amabhanisi sesishayela kanjena nje nangu umama wethu esenzelayo bazalwane. Siyambonga uJesu. Yo bazalwane ngiyajabula manje sasephakathi. Mangicela ukuvezela la phakathi. Okay. Khona sazophuma la ila ukugcina ke bazalwane siyambabaza nje uJesu ngakho konke siyambonga ngakho konke okuhle okwenzakalayo ekhaya labafundi. Amen. Mahle amabhanisi ethu kodwa bazalwane yazi into yokubukwa phela le. Yo mahle. Ngisacela nje usichazela ma ukuthi wenza kanjani siyacela nje kafushane nje usiphe recipe yakhona yazimahle phela. Sifaka i-cooking oil, sifaka i-salt, sifaka ushukela, sifaka amanzi, Yes. ne-yeast. Wow. Ngathi namhlanje angifakanga i-cooking oil ngezizathu ezithile. Video guys. Oh manake Ngenza ngerama nje encane lethiwa ebukeka kanjena. Kodwa-ke ke next sizokwenza a-right kakhulu. kubahle lawa Ukuze ekuseni abantu baphuze i-tea. Bazobona ukuthi bafakani lapha kuma-roast. Ngeke thina siye ko-spa siyothengana nezinto lezi ezithakathiwe sikwazi ukuzenzela. Sifuna izandla zethu. Hallelujah, glory to Jesus. Inkosi siphila izandla. Siphila izandla nengqondo. Yes. Hallelujah. Ha bazalwane kuhle lokho engikubukayo. Bafethu kumnandi ekhaya labafundi. Nangu nofundi wethu uyafakaza naye ukuthi kumnandi ekhaya labafundi. Sanibonani bazalwane, nami ngumama Mncwane bazalwane. Ntozenzayo. Siyabonga bazalwane kumnandi ekhaya labafundi. Kumnandi Kahle, bazalwane. yes, senza nje. Yes bazalwane, mina ngiyanibingelela. Mina igama lami ngumama Mncwane. Isibongo wakaNcwane. Ntozenzayo. Macela nje Nkosi yami usho amazwi ambalwa nje Nkosi yami kuba Sanibonani bazalwane, uJesu Kristu inkosi, yena yedwa osiphilisayo, osenzela yonke into. Bazalwane kumele siphumeni kwi-world system ngoba vele uNkulunkulu wayengadalelanga ukuthi sihambe siyosebenza, sihambe sokwenza izinto. Wayedalele ukuthi sikhonze yena kuphela, isikhathi sethu sisipende ngokuthi sifunda izwi lakhe, sihlale kuyena. Konke lokho okunye kwakuyisitha nje sasifuna ukuthi sixabane noNkulunkulu. Siyakhumbula futhi nasezwini ukuthi khona lapho khona inkosi ayiphethe ubani konje uSamuel Orba. Batha ubani konje uSaul wathini bathi abantwana bakaIsrael bona basafuna ukuphathiwa uNkulunkulu. Sebefuna ukuphathiwa omunye oyinkosi yasemhlabeni like igovernment. And then uNkulunkulu wathi hamba ubatshena ukuthi bazomthola lo muntu kodwa kuze kumele bazi ukuthi uzobahlupha abaphuca umhlaba imfuyo yabo amantombazane akhe amahle abafana ebagqilaze basebenzise. So uma ekhala ke inkosi le ayiphethe ngalokho wathi uNkulunkulu kulungile abantwana bakaIsrayeli abalanga wena kodwa bale mina wabayeka. Ilapho khona kwakade uIsrael oyithi ama-Africans esuka esandleni sikaNkulunkulu wethu osezulwini. So now useyasibuyisela ngoba ufuna ukuthi sibuyele kuyena ngoba singabantwana bakaIsrayeli thina. Ingakho manje sethi wonke umuntu akabuyele khona. So umuntu osathanda izinto zezwe kusho noNkulunkulu akamthandi. Akeke kodwa ke kuphoqe umuntu, but everyone othanda uJehova kaphoqi umuntu kumele sibuyeleni kuyena uNkulunkulu. Sishiye izinto zezwe ngoba izona ezizenza ukuthi zisibambezele. Abantu bengakhathazeki ukuthi sizodlani, siphuzeni ngoba uNkulunkulu ushilo izini lakhe ukuthi singakhathazeki lokho kodwa masifuneni umbuso wakhe kuqala. And then yena uzokubonelela okunye. So ngoba vele sesadragwa emqondo sivele sithi sizodlani. AbakaIsrael babedlana imfundo engakabikho. So ke wonke umuntu akabuyele kuNkulunkulu kungabi nazi izinto nje eziningi ezingalokhu zisenza sikhale senze yonke into. uNkulunkulu uyazi ngathi uNkulunkulu ujabula ngathi uIsrael. And futhi uzesho ezini lakho ukuthi noma singenzani siye sohlezi isikhala sithi thina sizwe simnyama hlezi sinjanjani ngoba sashiya uNkulunkulu wethu. Kumele sibuyeleni kuyena kuphela
bese sizenzela izinto ngoba kwamqondo esifunda ngayo esikoleni asiwunikezanga i-word system, siwunikezwe uNkulunkulu befuna ukuthi simkhonze and then sibusise ngezinye izinto zonke ngoba siyazi ukuthi noJakobe wayenemfuyo yonke nayo yonke into ecebile, uSamsoni naye futhi wayemphe yonke into, kodwa wayephiwe uNkulunkulu wayengalambi. Thina okwethu ukuthi sibuyele kuyena. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Siyabonga futhi awukamazi nje ambalo ukuthanda ukusipha sona nje Nkosi yami. Amazi ambalo futhi wethu usipha nje ambalo. Siyanibingelela Nkosi yami sisekhishini. Hallelujah. Cha kulula nje ukuthi uNkulunkulu njengoba kuthiwa walithanda izwe kangaka. Hallelujah. Waze wanikela ngendodana yakhe izelwe yodwa. Ukuba ilona lo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade ke ufumaneka kumuntu ukuthi adibane noJesu. Hallelujah. Ukudibana kwakho noJesu ukuthi ukholwe ngenhliziyo, uvume ngomlomo ukuthi uJesu Kristu inkosi. Hallelujah. Futhi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Hallelujah. Kube ukusindiswa bese wendluliselwe ekulungeni, ukulunga okuvela ngokukholwa. So ke into ke esishayayo thina ingoba kunalento ekuthiwa isono esazalwa nayo enyameni yethu. Isono ke siyimbubhiso yenyama ngoba iyodwa into ekhulunywa yezwini lenkosi kuthiwa ke inkokhelo yesono ukufa. Kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singuKristu Jesu ukuba sisindiswe. Manje ke siyosindiswa kanjani ke bafowethu ukuba sivume ukuthi uJesu Kristu inkosi bese sithethelelwa izono zethu, bese sedluliselwa esifundisweni esiqinileyo, bese sidela konke sihlukane nemkhuba yonke yalelizwe nokuphila kwalelizwe ngoba yonke into kulelizwe icorrupt. Kanjani na? Kangangokuba uthatha ingane uyifundisa esikoleni, uthi uyafika esikoleni, isikole sifundisa ukuthi kulalwa kanjani. Into oqala njengane ayike kafinyelela esigabeni sokuthi ngenza izinto zabantu abadala, kodwa isikole siyitshena ukuthi ingayenza kanjani into yabantu abadala. Izwi lenkosi lithi kuyisono, kuyisiphambeko, kuyisinengiso ukuba abantu badibane ebudlelwaneni bokulalana bengashadene. Kodwa imfundiso yalelizwe izibafundise ngisho ukupreventa, ibafundise ngisho ukufaka zonke lezi zinto ezenza ukuthi abantu bangakhulelwa, okuhlala ebelethweni, okuhlala emthanjeni, yonke lemigilingwane, imijovo. Okokuqala nje uNkulunkulu wadala ukuba abantu badibane bese kuzalwana kwandwa, wonke isizwe sande ngoba kusishadwene kwase bese kuditshwana ke ngokwenkonzo yasembedeni engcwele nehloniphekayo. Manje ke yiyo le nto ke eyenza ukuba ke isono sithathe indawo esizweni sikaNkulunkulu. uNkulunkulu usibuyisele kulokho ukuthi ake sibuyisele abantu eqinisweni eliphelele. Siyeke imfundiso kaSathane yokuthi noma singalalana singashadene, noma singabulalana, noma singazondana. Cha, abantwana benkosi, lithi izwi lenkosi thanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena. Into ongathanda ukuthi yenziwe kuwe ungavumi ukuthi yenziwe komunye umuntu. So ke uyilokho ukuyithanda. Okokuqala nje kubhlungu ukudibana nomuntu onuka ikhwapha. Umuntu onuka ikhwapha akabekezeleleki. Fana nomuntu onuka iququ. Unjalo kumuntu onuka isono, unjalo umuntu odla izono, unjengomuntu onuka ikhwapha elingabekezeleleki. So kuJesu ke uzeke uzoba iperfume futhi nathi uzosenza iphunga elimnandi kuNkulunkulu. Siliphunga elimnandi uma sesisindisiwe, savuma sathethelelwa izono, sahlambuluka, sadela konke okwalelizwe. Hallelujah. Jesu Kristu anibusise. Hallelujah. Jesu Kristu inkosi, siyabonga kakhulu bazalwane. Hallelujah. Siyafunda usuku nosuku ekhaya labafundi. Amen. Nkosi.